Sezweni likaNkulunkulu nje bazalwane. Haleluya. Amen. Sivala amehlo bazobuhlungu bazomakhaza kuwaphila. Haleluya. Amen. Siyabingelela mamkhuzwayo. Siqoqa umnyango simshayele izandla enkulu egameni likaJesu. Mamkhuzwayo omdala makamfundisi Khuzwayo ngathi abantu asimshayele izandla egameni likaJesu. Mhlawumbe ngilethi bazali uma kamfundisi Khuzwayo uma sisinomani umbonile. Ufuna imali bazali, ufuna ungitshetse uma ngikuza ume waze waqeda umama ngangi-introduce. Hayi bazali, bazali ngisoluqamba ngabo. Ukhona uma wakhe omzalayo nanga le duze kwamama Khuzwayo alala all away from eMlazi ngasekhaya. Ngicela simshayele bazane izandla bazane mama. Abasakashaka njalo ngicela simshayele izandla egameni likaJesu. Bazomshayela izandla, shayela izandla, shayela izandla, shayela izandla. Angikikuze ngishaya amakhona. Hallelujah! Ithi mani noma abakubona nange ake bazana uyena la akaza lokho kusho umuntu engazali indoda uzothi unami noma bahlohlala ngalokho nje phela. Haleluya. No, siyabonga, ngiyacaza sivala amehlo sesezweni kaNkulunkulu ungaze kuphole nokudla sekuyaphola. Haleluya. Ngiyacela nje bazalwane ngeke ngisasho into eningi ngishaye izandla sicela sonke sikhuleke. Kuze khona uzofudumala nje ngo-2 minutes. Othanda ukuthatha ngesiNgisi njengo-talent. Ungafunda esikoleni sabelungu. Uthandaze ngaso isiNgisi sakho. Uwafunde eRussia njengoba ushaya. Ushaye ngesiRussian. Haleluya. Nawe wafunde amaNdiya bring and come with the English. Hallelujah. Makhaladini, you can come uZulu. Xhosa bazokuthi ngesixhosa siyacela. Sicela ukuthi leza ngesixhosa ungalokhu uthi baba ungcwele. Thandaza nje usho ngesixhosa sakho leso ngelanguage yakho. Mbize komngane mbize. Hallelujah. Ngicela yonke language, zonke language ukwazi ukuthandaza ngayo, uthandaza ngacela uvule umlomo ushaye izandla uthandaza. Uthandaza nange uthandaza nange ulimi uthandaza ngazi. Kuwe nakhandana boshenda nebe antana babasiya. Sipho po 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 sipho la baba yakhe. Kuda la bakhanda la bahamba la babethe. Iba kakonto la boshanda la babasiya. Sipho kakonto la boshanda la babakha. Yikho konke iba kadashi amakade. Iba baba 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 boshanda la babethe. Yikho konke la baba baba boshanda. Awuyikhohlwe, ikhohlwe, ikhohlwe, ikhohlwe. Ikhohlwe, mtshele, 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 mtshele. Siyakuthanda. Siyakuthanda. Thank you for these wonderful angels of the living God that are here in this place. We thank you to know, oh God, that you are not alone. You said unto wherever two or more are gathered, you shall be the third person. We thank you to know, oh God, that you are with us in this day. We praise the name of the Lord. We exalt your name higher. We find you to be praised. Siyakuthanda moya weqiniso. Hlala nalo ibandla lakho. Speak what is in your heart, oh God. Shape us and mold us. In the name of Jesus. The name that is above every name. The name that is superior than any other name. Name of Jesus. Thank you, Holy Spirit of the living God. Sonke samile ayikho nto ehleli phansi. Kuyo yonke into. Yinye uNkulunkulu angakwazi ukuyenza is to worship himself. Konke uyakwazi ukwenza. Kodwa uNkulunkulu akakwazi ukusidumisa. Ayikho into ehlanisa uNkulunkulu nethusa uNkulunkulu as ukumdumisa. Yonke into ekhona iyakwazi ukuma when it's come to worship the living God. The houses that you have, imizi esinayo sezoshiya sife. Imoto esinazo siyidrayivayo sazoshiya sife. Yonke into ekhona oyibona ngamehlo sazoshiya ufe. Kodwa uNkulunkulu waba naye ungaphakade. Ngicela another one minute ukumtshela ukuthi umthanda kangakanani. Just umtshele ukuthi umthanda kangakanani. Forget about yourself. Makhulu ogula usuyaphila. Khohlwe umtshele nje, mtshele uyamthanda, mtshele. Mtshele ukuthi umfundisi kwenye indawo umashumayela, umtshele uNkulunkulu udala inkomo. Wadala ngisho inkukhu. Wadala ngisho inyoni, wadala impukane. Konke kudalwe wena. Umtshele, that is worship. When you do that, you are worshiping God. UNkulunkulu konke khona kuvele ngawe. Kanye kuvele ngalutho. Kulo konke okuvelileyo. Awuyikhohlwe one minute of prayer, one minute of worshiping the Lord Almighty God. Shaya izandla umdumise, mtshele, mtshele, mtshele. Wait, bazalwane. There was a man of God oshumayela kangcono. Uthi uyi-praise ne-worship uhlukile. When you are praising God, umpraise because uNkulunkulu ukuthengela ingubo enhle banigqoke kahle bomama. That was God. Ngokuhamba ngemoto, you are praising God, there is God. Ngoba uyasebenza, there is God. Ngoba uyaphila, there is God. Ngoba ugule, there is God. Bafile wangafa, there is God. You can praise God for that. Gqoke kahle, there is God. But in worship, umworshipa engakunikanga msebenzi inqubeko, umtshethi muhle ungasebenzi, umworshipa ungenayo into yokugqoka, umworshipa ungenamoto, umworshipa ungenamushi, umworshipa noma ugula, uthi noma ngafa, but if I die unto you, there is none like you. Ngcwele, afike simdumisa umworshipe nakhatalamashiya namahakhe. Sibona ngemoto sezisipho zona, siyayibonga. Sibonga imizi esisazohlala kuyona emihle. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Abasebenzi ngomsebenzi wabo, siyabonga. Ogulayo kiba uphile kakhulu, ngiyabonga. Hayi ngoba zona awubonga, bonga, bonga, bonga. Baba, siyabonga. Sibonga indawo khonje, siyabonga. Sibonga indawo zokhonje, siyabonga. Sibonga ukeswele, siyabonga. Konke okuhle, siyabonga. Siyabonga. Sibonga ingcebo, siyabonga. Konke okuhle siyabonga. Siyabonga. Baba, ngiyabonga umusa ongiphe wona. Ngiyabonga ukuthi angisaqashanga, ngiyabonga. Ngonkosikazi ongiphe nabantwana ongiphe bona, ngiyababonga. Abazalwane onginikeze bona uNkulunkulu siyabonga. Nkulunkulu ngibonga imoto engiyidriver ngiyasibonga. Nkulunkulu nje ngiyabonga. Nkulunkulu ngibonga indaba ongithumele yona ngiyayibonga ngiyabonga. Ngicela ngomoya nje aze ngaphambili yazo ngicela ngomoya Othiwe umoya gijima bonke also umama oyedwa ozohamba bonke umama oyedwa nje ozohamba bonke azoletha ukubonga izona izinto esibonke mama oyedwa holo mo gijima nje mama oyedwa phuma isandla kuma osho nje izozela esibonga ufuna bonke la khona ile into esibonga gijima isimanje kuyobonga gijima izulu into ezobonga ozobonga bonga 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 shaka ngeke nomsinga kubonga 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 nje bonke bonga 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 bonga. Siyabonga, siyabonga Nkulunkulu wethu. Siyabonga, siyabonga. Thank you, Jesus. Siyabonga bayingcwele siphila. Oh, yes, Jesus. Sibonga ukucima nguwena esandleni sokusa. Siyabonga Nkulunkulu wethu Thank you, Jesus. Siyabonga Nkulunkulu wethu. Siyabonga ngisho nangabantwana bethu. Siyabonga Nkulunkulu wethu nangokufundisa siphe yena. Siyabonga Nkulunkulu ngezwi lakho. Siyabonga Nkulunkulu ngakho konke okuhle osenzela khona. Umuhle Baba wethu osezulwini. Umuhle Baba wethu onamandla. Siyakubonga ngazo zonke izikhathi zokuphila kwethu. Udumo lonke lungolwakho. Izibongo zonke ezinhle zingezakho. Nkulunkulu wethu sibonga ukusinqobela konke. Sibonga ukuphiliswa nguwena Moya Oyingcwele. Siyakuthanda Baba wethu osezulwini. Siyakuthanda Moya Oyingcwele. Sinamile Nkulunkulu wethu simi ngawe. Siyanqoba Nkulunkulu wethu zonke ngisho izimpi ezivukayo ngisho emakhayeni ethu. Oh, yes. Siyakubonga Nkulunkulu wethu uyasinqobela. Nkulunkulu wethu wena uyidwala. Wena Nkulunkulu wethu umpheme wethu wokuphephela. Wena Nkulunkulu wethu umuhle njalo. Umuhle Jehova umuhle. Umuhle Baba wethu osezulwini. Ngeke sisuke kuwena Nkulunkulu wethu. Ngoba manzi kuphila tholakala kuwena. Siyakubonga ngazo zonke izikhathi Baba wethu osezulwini. Thatha udumo lonke lungolwakho. Amen. Yazi makathi abantu umama ebonga ngikhumbula no ngikhumbula uNkulunkulu ekhipha kwi-cancer wakuphilisa inhliziyo yami ithi yebo yazi ngempela abantu abaningi ababene-cancer ma abaphili bashona kodwa wena waphila. Bazalwane, we all have different stories, we all have something to thank God for. Abanye emzini yakubo nasey'nganeni zabo nakubantwana nasey'hlobeni kuthi kukhona ikhoro umhlaba wonke kodwa nasinda nina. Amen, haleluya. Ade khona umfana sekhathi unkanyiso ukwakhala behlezi evele ehlezi efaka imask ngisho emngcwabeni emshadweni uhlezi efaka imask ade banjwe ikhorona usinde kuyona ideath athi siwashona lapho thina uma khona ugulayo siyabona imask ayifake sihambe sifike sithandaze athi ikhorona isagxile kakhulu bese sibuze la kabuhlela ngezathu khona khona ubone ukuthi kufanele ba umthandazela usabe kodwa because of faith nokholo uhambe uyombeka isandla enjalo ukholo ukuthi uNkulunkulu uzokufikela and uNkulunkulu wasifikela siyaphila bazalwane. We do have something to thank God for. Ashayele uNkulunkulu umoya izandla. Simshayele izandla uNkulunkulu wethu. Umoya izandla. Sishayele uNkulunkulu umoya ingcwele izandla. Ashayele mama.